Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zingahle zingahambe kahle izinto ecaleni likangizwe Mchunu owayisilomo ke somsakazo Ukhozi FM obosho ke ngeviki eledlule ngamacala ke ahlukahlukene okubalwa ke nelokuphehla udlame emphakathini. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilandula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell. Khona phela YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha kanye nehamba phambili. Abantu abaningi amehlo athe njo ecaleni ilikangizwe Mchunu njoba ke ezovela okwesibili namhlanje enkantolo kubhekeke ukuthi ke azo-applyela ibail njoba ke engakhonanga uyithola ngeviki eledlule. Kanti ke kubukeka izinto zizothanda ukuba nzima futhi ke bengahle behambe bedumele abantu abahlukahlukene abanethemba lokuthi ke namhlanje ngampela uyaphuma ungizwe njoba ke icala lisaqhubeka. Kanti ke kuvezwe ivideo enkantolo umshushisi ke ivideo ayivezile kubonakala ke abantu kwamayimayi bemasha bephethe ke izinduku izitini kanye namatshe beyohlangana ke la ungizwe athe kuyohlangana khona. Kanti ke ivideo yesibili kuvezwa ungizwe ekhuluma online ethi ke bayodibana khona. Kanti ke umbuso onqaba nebail uthi ke ungizwe unensobo yokubalekela icala engantweza kalula nje ngebhanoyi abaleke njengoba ke umuntu othola uxhaso lezimali kubantu ke abazimele bathi ke nekheli alibhalisile la athi uhlala khona bathi ke ukhuluma amanga akahlali ke la abhalise ukuthi ke uhlala khona. Kanti ke ivideo yesithathu etshengisa ungizwe ke e-airport ehujwa amaphoyisa ebaleka umbuso uthi ke ufuna ukuthi ke noma ufuna ubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi ke kungani ke kufanele ungizwe engayitholi ebail. Umchunu ke usolwa ke ngokususa udweshu emphakathini nokushoshozela ke eliphehla kubantu ukuthi ke abadale udlabe. Kanti ke icala liyaqhubeka. Ngizothanda ke ukuzwa uvo lakho ukuthi ke ngabe ngampela kufanele yini ungizwe Mchunu angayitholi ibail usungula namhlanje njoba ke uphume inkumbi izabalandeli bakhe nabathandi bakhe beyomeseka ukuthi ke ungizwe akaphume ngebail usungula namhlanje. Siqede ke le ndaba khona lapha kwi comment section. Uphinde ke ungibambe evidweni elandelayo.